Uzani Mpungose mfowethu, Khuba Gawozi. Makhona bhuti amazwi engawakhuluma kabi ngawe. Angehla kahle mfowethu, ngisele emaJapan. Bhuti wami namhlanje kumhla ka24 kuLwezi mfowethu, 2025. Ivideo yami yokuqala le TikTok bethu ngiyenza bethu ngixolisa mfowethu. Ngixolele Khuba mfowethu. Le ngoma oyenze lapha Khuba mfowethu ngathi mfowethu uyenzele mina ngqo. Ungathi ngeyami Khuba mfowethu. Ikhuluma nami izinto abantu abahleze bezisho ngami ezimbi. uNkulunkulu umdali ngisize kube nje. Ayi. Zero shakes on the roof.